Ngizaba nalo sizo cela ngisiza ngifuna ukubona. Yebo. Cela. Yebo. Ayike ingane zakwethu iwona amazwi umfana omncane ngendlela eyisimanga. Umfana-ke obesezinhlungwini ezicelela ukuthi-ke uyacela ukuthi-ke onosizo akwazi ukuthi-ke alekelele ukuthi-ke alapheke umfana ukuze akwazi ukuthi-ke abone. Isifiso sakhe esikhulu bekuwukuthi-ke kuvuleke amehlo abone. Ngicabanga ukuthi-ke bekubuhlungu kakhulu kuyena umfana omncane ukuzizwa eney'nhlungu kodwa kube ukuthi akaboni lutho, akaboni ngisho umuntu osuke ezombheka ngalelo langa. Ingane zakwethu umfana omncane lo sike sabona, ngicabanga ukuthi-ke abaningi bale channel mangizobheka nje uhlobo lwale channel esikuyona eziku-Trend TV, ngiyacabanga ukuthi-ke bakhona abantu abalandela i-channel ekuthiwa Ithuleleni TV. Ividiyo yomfana-ke ibitrenda kakhulu laphaya kwiThuleleni TV, okubikwa ukuthi-ke umfana omncane ubenekhensa yegazi, ubenekhensa yegazi okudale ukuthi-ke amehlo aze aphumela ngaphandle. Ingane-ke ibiseyinhlungwini-ke bafethu-ke indaba sivuka nazo namhlanje kuvela-ke indaba zokuthi-ke umfana ukufa ekugcine kumehlula. Sithemba ukuthi-ke naye uphumule noma kubuhlungu, kodwa uma uzobuka nje indlela ebegula ngayo uyabona ukuthi uphumule kule y'nhlungu abekuzona. Lokhu kuqinisekiswe-ke yiyona Ithuleleni TV laphaya ka-Facebook, ekhasini labo laka-Facebook. Sithi dudu kumndeni womfana, futhi-ke sithi-ke naye umfana-ke akalale ngokuthula. Like ividiyo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uzizwa kanjani ngalolu daba. Ziku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwividiyo elandelayo.